Yakobo 1:02. Jesus. Zonke izindlela zakhe zilungile asifundiswe kaNkulunkulu ukwethemba enkosini isihloko sakho bese sithi-ke indatshana ngaphambi kokuba singene evesini lokuqala athi-ke mesayendlalelo ohlabelelayo athi umkhuleko ohluphekayo nxa ephela amandla ethulule isikhalo sakhe phambi kaJehova. Hallelujah. Ukwethemba enkosini ihloko mase kuzothi indimanyana nje yendilimba izoqala ukungena endabeni mase eqala ukuhlabelela uyawendlalela umhlabelelo wakhe uzothi lobe kuba lana umkhuleko lo ohluphekayo nxa ephela amandla ethulule isikhalo sakhe phambi kaJehova. Kukhona izikhathi noma ngathi uyazizwa ukuthi usindisiwe kukhona isikhathi sesibazo sokusindiswa uzizwa ukuthi ngisindisiwe futhi bengaqhamuka idimoni liyabaleka ngiseza. Hallelujah. Kukhona izikhathi ozizwayo ukuthi ngithulule konke amandla nawo kodwa amandla atholakala khona kuNkulunkulu. Amandla siwafumana enkosini lana akushiwo ukuthi bengabuzizwa ukuthi akuvuma uthandaze cha nemimoya yakwenza ukuthi ungavumi ukuthi uthandaze kodwa kukhona izimo la uthola khona ukuthi umntwana kaNkulunkulu akuseyena noma kuyena ophilayo kodwa usecontrol ama-emotions usecontrola imizwa yakhe imizwa seyikwazi ukunqoba ukukholwa kwakhe indlela azizwa ngayo ukuthi lento abhekene nayo ibhlungu ubugcina ubuhlungu budlula ukukholwa. Akushiwo ukuthi lonto ihlasela abantu abawiki uma umuntu uphila siyakufica leso simo. Akushiwo ukuthi ngoba usakhona akushiwo ukuthi sewudlisono kodwa la nangoba ehlabelela akuthi angilazeli ihubo ukuthi likabantu uthi umkhuleko ohluphekayo nxa ephela amandla ethulule isikhalo sakhe phambi kaJehova. Kubalulekile ukuthi naphela amandla isikhalo sakho uhambe osithulula kuNkulunkulu. Akushiwo ukuthi izinto eziningi zenzeka ngobuningi bamagama ngobude bomthandazo awuthandazile ukuthi ungithandazele uyazi koyophela u-30 minutes uNkulunkulu ungizwile injalo lento kukhona izimo obhekana nazo ufika uthi uzoqala uthi sawubona weNkulunkulu sengikhona uthi uyaqala uyayibeka indaba sizehlala inyembezi akusawakhulekayo kodwa ngaleso sikhathi uthola ukuthi uyamethemba uNkulunkulu kodwa le ndaba ishokeki ngaleso sikhathi kusuke sekusebenza ivesi elithi thula nyama yonke phambi kaJehova kuthi wabubula phambi kaJehova.
Ungathi mengabe uthe uqeda ukukhala lapho wazizwa ukuthi umoya wakho usupholile kuba ngathi awuthandazana. Bekusebenza izwi likaNkulunkulu kuwe. Lento ezakwenza ukuthi emva kwaloko kukhala ngathi uthi uyemthandazweni uphuma uzizwe ukuthi sowungcono. Yingakho ukuthi kusebenza izwi elithi thula nyama yonke phambi kaJehova. Khona isikhathi sokuthi uyothula phambi kaThixo, hhayi ngoba ungenayo into ozoyisho ikhona ukuthi ayishokweni. Haleluya. Kuthi uyothulula isikhalo sakhe. Uke wahamba umangwana ngelinye ilanga. Kuthiwa kwakade kuwumkhuba wakhona kwifamily yakhe kuyanyuka liwe entabeni kohlatshela uJehova. Kuthiwa wahamba wayothulula inhliziyo yakhe. Ngisho umprofethi akayanga ukuyibamba ngomoya wavele wabuka lo mama wathi ngoba nomcimbi. Kusho ukuthi udakiwe kanti akakudakiwe. Akayizwi into ayizwayo. Kuthiwa izwi laselingasaphumi kuHana. Seyize yaphela ivoice. Into yakhe hayi ukuthi ayikho into azayisho. Ikhona into ayishoyo ukuthi sekuthiwa thula nyama yonke phambi kaJehova. Esekubula phambi kaThixo. Wathi mebuza unqenqa uNkulunkulu kodwa kubeni ludaka. Wathi cha muntu kaNkulunkulu akudakiwe. Kodwa bengizothulula nje inhliziyo ukuthi ungifica lethempelini. Wangifica la e-althare kaThixo. Bengizothulula inhliziyo yami, bengizothulula isikhalo sami. Hamba othulula isikhalo sakhe Nkosini. Uke wathi umpostoli eshumayela ebusuku wathi nesixuku sikaJesu sasikhona, nesixuku esasilandela isidumbu sasikhona. Ungahamba uyokhala abantu, ukhale nje ehlotsheni, kodwa singakwazi ukukusiza. Uthi ohlabelela namhlanje athi ngamandla mayephela ngahamba ngayokhala kuJehova, ngasibeka isikhalo sami phambi kaNkulunkulu. Yizwa Jehova, yizwa umkhuleko wami. Ukukhala kwami akufinyelele kuwe. Ungafihli ubuso bakho kimi ngosuku losizi lwami. Beka indlebe yakho kimi ngosuku engimemezela ngalo usheshe ungiphendule. Haleluya. Asiwaphindile amavesi amabili. Uthi Jehova, yizwa umkhuleko wami. Ukukhala kwami akufinyelele kuwe. Ungafihli ubuso bakho kimi ngosuku losizi lwami. Beka indlebe yakho kimi ngosuku engimemeza ngalo usheshe ungiphendule. uNkulunkulu ulindele ukuthi like lathi izwi likaNkulunkulu. uJesu mesafundisa kuMateyu chapter 5, uJesu eshumayela intshumayelo yasentabeni isaqhubeka efundisa nabafundi bakhe bethi inkosi sifundisa ukuthandaza. Simbonile uJohane negenge yakhe abafundi bakhe bethandaza, kodwa ke lathi sifundisa ukuthandaza. Siyawuthandaza sithini? Eqala-ke sho ubaba wethu osezulwini besathi uJesu ungafihli ubuso bakho kimi ngosuku losizi lwami. Beka indlebe yakho kimi ngosuku engimemeza ngalo usheshe ungiphendule. Athi uJesu, uyabona bengabe ngithandaza ngothandaza kubaba osezulwini ngokuba yena uyanizwa. Kunevesi elapha elithi ngokuba osezulwini uyakwazi elikudingayo ningakakusho ningakakuceli. Uyakusho nje uqobo lwakhe uthi ngokuba ubaba uyakwazi elikudingayo, ukwazi ningakakusho ukuthi mazenzeke izinto akade zenzeke empilweni yakho. Kakhulu ngifisa ukuthi sigcile laphaya kuleya ndatshana nje singakafundeli emavesini yokuthulula isikhalo sakho kuNkulunkulu. Ungahambi usithulula nakhona futhi kubheka ukuthi usithulula kuphi, kanjani, ngasiphi isikhathi. Ngokuba uthe kade shumayela izolo ubhuti Phakamane wathi lapha uhamba kuke